Hey, I'm not here alone. I'm here with TK first. manje TK umele ras. Awumele TEEKAY TK. So manje utanke no again noma again. Wasekhaya bethi twanencan umalume first. Iplay ngoma nje bethu sekwayibhala, wayicula, balokhu ilalelile nje. Bethi ama-hater vele bangidlela umona. Plus banomo. So manje bethu iphe message iphathela ama young content creators, ama rappers nje abantu abasapusha bethi ukuthi ungagive up mfethu into enoyenzayo. Focus noma kuthiwa abantu bagidlela umona bakhuluma or kanjani mfethu. Ngabulendaba nalokho mfethu. Focus kwinto oyenzayo nje kuphela mfethu. And yawazi focus umele follow one course until success. Focus. Cela usivalela mfethu nge-freestyle phela kancane mangakwazi. Sure. Yeah. Sure. Be. Welele intwana ifikile abatete phela lomthida olala nomese phansi umqamela funa inkosi imsikelele. I don't want a nigga messing with me. I'm chasing the check with my voice on my god. Intwana sifike emini ngempela and bazokhala uTK ufiki.